Lesi isiqephu sokuqala. Nkulunkulu Baba, njengoba ngiphuma kule ndawo, njengoba ngiphuma kulo mhlaba ngiya komunye umhlaba, ngicela ungihlenge Baba, ngicela ungivikele Baba, njengoba wangivikela kusukela ngosuku lokuqala ngingena kule ndawo. Bengiphakathi kwey'ngonyama, bengiphakathi komphando wey'ngonyama kodwa wena wangihlenga, wavala umlomo walezo y'ngonyama noma zona bey'gwavuma y'funa ukungiqeda kodwa wena wakwazi ukungihlenga yonke le minyaka, wabeka isandla sakho kimi, ayithintanga ngisho nolulodwa unwele ekhanda lami. Wena Baba ungihlengile futhi wena Baba usazongihlenga ngoba wena Baba uyahlengana. Wena onguNkulunkulu, wena ongashintshi, wena ongaguquki, wena onguye izolo, wena onguye namhlanje futhi onguye naphakade. Nkulunkulu wami ngiyacela-ke njengoba ngiphuma namhlanje, ngicela uhambe nami Baba. Hamba nami-ke Baba, hamba nami Baba, ungikhusele kuyo yonke indlela engizoyihamba ngilibangise ekhaya. Hamba nami-ke Baba, ungibheke. Ubengakawuqedi umkhuleko wakhe ngesikhathi kumemeza iphoyisa elunogada. Sibusiso Ndlovu. Sibusiso Ndlovu. Kuzwakale ngomsindo womnyango wejele uvuleka. Asukume kuleli khosomba aguqe kulona ngamadolo amabili ebese eqonda ngqo kulonogada olokhu ememeza igama lakhe. Sibusiso Ndlovu. Lalela-ke mfundisi mbumbulu umprofethi wamanga. Mina ngeke ungididiseke mfana wami, uyodidisa zona lezi ziboshwa lezi ezingozakwenu oboshwe kanye nazo. Hhayi mina, mina ngimdala kabi mfana wami, nifike nenza ukungcola le. Niphula imithetho bese nifika la nizozenza ongcwele ngcwele lapha, nizozenza o-I'm sorry. Ungacabangiki ukuthi njengoba bekwenza umfundisi lapha lokho kuzowasula wonke amacala akhe emethe. Khohlwa. Kimina nje uyisigebengu futhi uyohlezi uyisigebengu, isigebengu sikamfundisi. Shesha mana sambe. Hawu, ulokhu unwabuluka la. Aphumele ngaphandle uSibusiso avale unogada bese yahluthulela. Uyazi isikhathi sisavuma usengayinikela impilo yakho kuJesu. Okwakho nje ukuthi kumele uvume ngomlomo bese uyakholwa ngenhliziyo ukuthi uJesu uyinkosi nomsindisi. Mina-ke ngizobe sekubeka isandla ebese uyasindiswa kalula kanjalo nje. Angabi nandaba unogada nalento ekhulunywa kuye kuphela nje aqhubeke nakwenzayo. Bebesahamba phakathi nomhubhe ngesikhathi uSibusiso ezwa isandla simbamba ngengalo sivela kwelinye igumbi eligcwele iziboshwa. Ame ebese eyaphenduka ngenhloso yokufuna ukubuka ukuthi ubani lona ombambayo futhi emqinisa. Aphendule ikhanda abone umfanyana othe ukukhula kancane ogcwele iy'nyembezi emehlweni akhe. Baba, ngizwile ukuthi uyaphuma namhlanje. Manje njengoba uhamba mina ngizosala nobani? Ubani uzongivikela manje? Asondele kuye uSibusiso ebese efaka isandla phakathi nensimbi lezi ezihluthulele evikela ukuthi iziboshwa ingaphumi. Ebese sibeke ehlombe kwalomfana. Khululeka. uNkulunkulu uzokusiza. Kuyothi uma kukhona lapho ongaboni kahle khona, ubaba uNxumalo uyena uzobe sekusiza. Emva kwalomfana kuqhamuke indoda emnyama ngokwebala enesibazi esithusayo ebusweni, iqhamuka ikhokhoba, ihleka kuvela amazinyo ambalwa abolile amanye ahlephukile. Ah, man of God, ukamla jive. Ngizoyifoja intwana or kanjalo ayibambi nombolo. Qwala. Aphakamise isandla uSibusiso ebese yasivula asiqondanise nesiphongo sale ndoda esabekayo. Konke ozokwenza kulo mfana uNkulunkulu sengathi engakwenza kuwe. Unogada mbambathe kabuhlungu uSibusiso emahlombe. Lalela wena, lalela wena, lalela, lalela. Hawu, uma ungafuni ukuphuma la, shona. Nemisebenzi eminingi kabi mina kumele ngiyoyenza. Asambe siboshwa. Bahamba uSibusiso nonogada zisale zehle inyembezi kulomfana. Athi uma ephenduka aqondane nale ndoda ethusa imile phambi kwakhe futhi lokhu ihleka. Ah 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 ah.